29 December 2024 ngiyakhuluma ngale nsizwa esisithombeni la amayona esicebisa. Angazi noma bayi-group or umuntu obhekhayo or kanjani, kodwa ngangikhuluma ngaye ngibona ukuthi kunezinto ey'phumisayo ngaye ey'thembisayo. Uma amakhampani or lapho abaqoqa ngaphansi kwakhona bengaba-preserve, bengabagcini, bengaba-protect kahle, bengabaniki iy'nsiza kusebenza ey'dingakalayo, uzogcina naye efana nabanye abafike bathembisa bashaya leyo hit eyi-1 eyi-2 beqhele ku-music. Okungaba yinto-ke ebuhlungu kakhulu because iy'ngoma zakhe esengiyizwela zinhle kakhulu, njengokuthi iyacela untombi nale nthi lo nalo, lezi ngoma lezo baniy'bona zinama-views amaningi. Le nsizwa ikhiphile-ke i-single yayo, ngiyacabanga i-single ngayi-13 February. I-single yakhona inhle kakhulu, akukho okusha, uyayiculela-ke. Yikho engakuzwanga ngaye nengakunakisisa ukuthi insizwa encane esena-talent engithemba ukuthi izohlala isikhathi eside endimeni iyibambile, ngoba siyabadinga abafana abakanje abazobamba amaskandi. Angeke sithembele kulaba abakhona sibheke bona isikhathi eside, kuzoma hambe kufika abakhathala khona uthole ukuthi sidinga abafana abancane bezoteka over noma bezobe sebekhulile leso sikhathi leso, kodwa kuyoba kuyinto enhle leyo. So kunevidiyo engayenzayo izovela khona la phezulu, nizoyibona. Ofuna ukuyibona ukuthi angithini kuyo uzoyibona. So ikhiphile-ke i-single yayo le nsizwa, icula kahle kakhulu njengenjwayelo. Bese kuba uSaliwa emabhukwini, album yakhe ayikhipha ngeyi-13 September 2024, lapha ayisebenze khona neZulu Messengers. Enye ingoma le ayishayile ethi umeqiselo. So ulimi-ke kumele-ke ulazi isiZulu sazi because uSaliwa igoso leli. Inkulumo yalo ma icashe kanje ungashona ilanga ukuthi uyayicinga ukuthi usho ukuthini, futhi ugcina ungayitholanga. So enye ingoma sakhe la ayishaya yayinhle kakhulu, yagcina isishayeke i-million, inesikhathi-ke elishayeleke i-million, 1 million views. Ingoma zikaSaliwa njengenhlala yenzayo zinesikhathi ezisithathayo, uyilalele uyizwe, uthole ukuthi inomyalezo ojulile. Umyalezo wakhona uma ujulile futhi uzokuthatha isikhathi futhi usacinga ukuthi konje igama elithize ngabe lisho into engiyicabanga noma cha, kodwa uthole ukuthi egcina usuku ugcina uyithola incazelo. Into ekanjalo nje, isiZulu sihle ngalokho. So uyakwazi ukudlalisa ulimi uSaliwa kahle nje kakhulu. If impela ungafundanga esikoleni osheshe waphuma nge-break uzosheshe ube nenkinga. Into le ekumele siyiqekelele uma sibheka umculo nje kwaSaliwa ukuthi ujule kakhulu. If ungawunakile or ungawazi kahle ukuthi ayiyabhora izingoma awuzizwa kahle kanti wena olahlekile. Ebese kuba-ke uNavigator ukhiphile 9 tracks, I think it's album ukhiphile. Izwe iy'ngoma lezi ey'hambe phambili lapho ethi wajola ngiyajola, lapho khona siphehlishe esikhakhane, ethi ukufunela bani, lapha ehamba khona Ashanti. So ikhiphile insizwa ngeyi-13 just before nje i-14 zika February, before i-Valentine. So iy'ngoma zakhe ziyatholakala online, abantu bahambe bayoyilalela beziphuthanda be-streamer. Yizo zonke-ke iy'ngoma zakhe lezi ey'khona, ezinye njengokuthi ukufunela bani, abanye abadakwe, nginothando, ngithanda wena, nezinye kanjalo, amasavana. So yizo lezo iy'nsizwa bengifuna ukukhuluma ngazo, zihamba nabo-ke osisi abavumelana nazo ey'ngomeni zabo. Ba-check-e nje online, ingasabi be-stream music wabo. Nabanye soqhubeka sibabheke ukuthi benza kanjani umculo wabo. Akunamuntu sesimkhave, ongakhavekanga because akakhavekanga ngaleso sikhathi leso, kodwa uma ikhumbulekile isikhathi sikhona sizokhuluma ngabo. So abantu bangakhathazeki, ngingakhohlwa-ke onjoko bayeza ne-EP yakade ithembisile ukuba mnandi kakhulu. Nenye ividiyo engiqeda ukuyenza egcwele amaciko amaskandi njengo-SK, njengomkhathazi, njengomfezemnyama.
So amavidiyo anjengalawa sizoqhubeka siwabona just nje ukuthi si-update abantu ukuthi kuhamba kanjani indima namaskandi. Siyabona.